ready for Tuesday. Manje James awungichazele. Hey. Asengidabukisa. Ngiyafika 10 days eSpanien. Angina inkomishi. Angithengelwa ngani inkomishi. Kuthiwe sotobe. Futhi umuntu mayithenga inkomishi angavele nje athi qinsi anginikeze. Umuntu akayiguqe. Inkosi kwangiphinda lo. Angithengele inkomishi. Le nkomishi ungena wena ngo9 mina ngena ngo5. Ayisiyeke. Ngisazoyisebenzisa. Emhlabeni udle kamnandi ngendlela yokuthi umotivate ingqondo. Ifihleke phela. Uma uyifihli thenga I yami. think you might be getting a little bit too in your feelings. Ulinda sibuye usho njalo mecabanga mina ngenkomishi yami. Cabanga uthi I'm getting in my feelings. Ngenkomishi yami. Yazi inkinga manje ukuthi ubaba usethe ukukhula khona kufanele kube nerespect mangabe ngikhuluma ngaye but akangiboni nhlobo ubaba ulinda sibe ubaba magic ngalento ayenzayo hayibo la ekhaya umuntu nomuntu unenkomishi yakhe okay sonke sek understand lokho nami ngisafika ngaleli langa ngafika ngaka understand ukuthi oh inkomishi nomnikazi yabo ungathiwa ngiyamsukela today is Tuesday ngithi ngiyavula la ikhabethe ngifuna imagi yami ayikho imagi yami nayi imagi yami I come for you, Lord. Now. ngiyamkhuza ukuthi sotobe cha hayi lena baba uyaqhubeka umqonde ngqo Ngizoqonda. yazothini kuyangena othi nje uyayivubela uyayivubela hey wenje mina ngithi nje thenga ucastor oil ufake enkomishini Unjabs Zwane. This morning mangifika ufihla inkomishi. Ni hao. Bethu. Good morning guys. Unjabs Zwane. All right. Useyifihlile inkomishi. Hayi. Sizobanga mfethu inkomishi ayikho. And yona ngithanda inobudanyana. Ingathi indanyana. Sesiyafihla inkomishi. But ayikho inkomishi ayikho. ayisiyeke Angiphuzi ku right. Ngizomthengela inkomishi eplastic today. Ngiyise studio. Ayikho inkomishi la. Okay, it's okay. It's all right. I'm not going to use any cup until ngiyithole icup yakho. Okay. inkinga zami ziyanda last night when uHizi was doing it after 8 is after 8 imagi yami ibikhona uyibonile mase kufika uMagic ekseni he pretends to look for my mug akayitholi I get here this morning angiyitholi imagi yami I feel like uMagic uyifihlile and now he's just playing rough kwaze kwamnondi eSouth Africa so ngiyamdinga ukuthi eze la ngoba lo cat and mouse esudlalayo angikuthandi ngifuna sikhulume sibhekene ngizombona mina ngamehlo mangabe eqamba manga so I think he needs to come onto the show today. A few moments later. Oh inkomishi yami iphi Ufihlelani? iphi inkomishi yami Linda Uyifihleni inkomishi yami? ngayifihla kanjani inkomishi yami ngifihlela wena No, how then am I suffering? Because if ngiyifihlile mina kufanele ngabe ngiyayazi ukuthi iphi. Linda ngicela uze la namhlanje ngo11 ngiyakudinga kufanele siqede lento asikhulume. I'll be there. Kodwa ngicela futhi uze naye imagi yami.
Then go ngizokuthenga plastic. No, Replacer, or Linda, angifuni ka plastic, ngifuna le yami. Replacer. Oh, lies, lies, lies. And everywhere is lies. Iphi, we shouldn't say. Uyifihlele inkomishi. Angikaze ngifihle inkomishi mina. Angikaze ngiphuze coffee. Yabo nje Ubuze emoyeni yonke lento leyo. uyabo nje ishow imuncu into ongakazi uyi understand ngoba anginawo upetrol wami engiwujwayelwa sekuseni uwe coffee. Yonke legend uyifihlele inkomishi. The lion is back. This is the return of the tiger. Le kude. I need to be respected, guys. I need to be respected. You need to respect me. It's my mug. Yeah. But when you're doing 9 to 12, I mean, So? when I'm doing early mornings. So? Let's respect Mudovula early mornings. Uze futhi mhlambe angikukazela indaba konyaka ozayo. Wasompisi mina. Webhuti, wena indaba unga-understand ma wrong. Akhanda! Nangathinta mabhubesi. Wathinta mabhubesi. Umlilo ovuthayo ovuthela izigaba zizonke. Sishaya amaqangathela zidlulele phambili. Sinidiphi izigaba zizonke. Ishi. Now selection. Someone who doesn't come section is not me. Actually, let's talk about this. Sawubona Magic. Hi, kunjani? Ngiyaphila. Somewhat. Ngiyaphila mbijani. Okay. Inkomishi yami Magic zithini? Okay, start namhlanje. Why are you fitting commission this morning? No. Asiqale ekutheni, why are you using my cup? Okay. Kuyaliwa empilweni guys, kuyaliwa. Mangvula the cabinet. Yes. The gaga's the kitchen. I saw the cup, nice cup, tall. Just tall njengayo, right? I thought, ooh, nice cup. Ngasebenza inkomishi ngoba anginayo inkomishi. Yini evimba Magic ukuthi usuke nenkomishi ekhaya uze naye la emsebenzini noma uyithengeke? I'm an early morning radio personality. Ngikala ko 5. And your point is? When you start at 9, so we can use one cup. No, we can't use one cup. I don't like sharing my cups. Yeah, then we'll solve it today. Because this morning I was annoyed. I was annoyed. And Gaba J, where is the cup? Why? What happened to the cup? Annoyed ukuthi awuyitholi cup yami. Yes, yeah, I know it. Ubekhona manje. We colleagues. Ebekhona amanye We can ama-cup. share. No, I don't Why know. ungathathanga manje? I want the cup kanjebs. Yazi ukuthi akhona amanye ama-cups ekuthiwa ama-cup ala ekhaya nje. No, angifuna la ekhaya, ngifune kanjebs. Bangitshela beceba toy kanjebs. Ngathi showcase ngifuna yona. Lovely cup. Love it. I know it's a lovely cup. Wow. That's why I like it. Tall cup. So no problem. Even in all 17, I was like walking around. Yeah, you are using a cup. Yes, Mr. Magic, we respect you. Can you just buy a cup? I'm gonna use it. Kuze kungena igoli manje. Abangene, it's fine. It's okay. Uyazi ukuthi kuzoba isibhico ngesinjani Magic ngoba njengamanje kuzobambana. It's to me. Yes, no, manje impi isiphakathi yeshowe nomnambithi. No, ilula le. Ukuthi kakali kanda po. What is that? You guys. Ekhanda. Magic, this thing is not going to end well. Yes? Okay, can I solve this thing? Okay. Okay. What is the resolution here? All right. Right. Okay, ngiye marketing team. Because I've used your cup. So I've got 2 gifts for you. With a G logo. Okay. No. Okay. What's in Yeah. So I I have something for you. A plastic cup. I have something for you. Linda, a plastic cup. I have a plastic something for you. Linda, uphethe a red plastic cup. Le yasenkwarini. Yeah. This is for a mini. Le beach fest. After the show. No, after the show. Nice. Okay, no, I have a cup for you. Gosh. Gagasi cup. Okay. Thank you. Right. Yeah, thank you. No, here's my thing, Magic. And I'm taking your cup away with me. No. Le mug leyo yephethe wena. Ifanele wena, Magic. You don't know who balufuni inkomishi yakho. Magic, inkomishi yami iphi fethu? Inento phakathi. Yiphi leyo? That cup yakho. Iphi? Yeah. Iphi? Somewhere. So I'm right. So replace your cup with this one. My friend, that's your cup now. And then this is yours. No. No, why?
Okay, actually, I also have a present for you. What I'm saying to? What I'm saying to? It's Gaga CFM Middays with Njab Zwane on the Big G. Right now, I should be in studio, but I'm not. Ulinda, Useliet, hey Magic. You're probably wondering, Magic. Where is the cup? Brother, if you are able to take into yam without my express permission, ngithime ngikukhuza uqhubeke Linda ngokwenza into esengithe angithanda ukuyenza. Should nami I can do the same with your most prized possession. So njengamanje bafo ijili kaLinda ngoba nayo uyazenzela ngekhaphi yami. Ngiphole emedula ngibhale u4 kwijili. Hey! Imoto kaLinda kodwa manje inkinga is the sun. Kodwa ngithe ngithi jeb nalikapis. Ngithatha imoto ngithatha nekapis. Brand new. I guys know, If man. you go and look outside, you'll see ukuthi dololo ijili ubula ijili ayikho. Uthabiso guys, Uma nawe uphoqa ukuthi sibolekane inkomishi yami. Shuthi nemoto bafo singabolekana. How you like me now, Magic? Cling cling cling, vum vum vum. Gone kanje. Ay! I'm sorry. Zopin. I'll never. Zopin. Sorry. Even I don't know where the cup. That's getting more wrong. I'm giving you a cap. 700, 900. No, that's okay. No, this is not payment. That's okay. It's not over. It's not over. It's not over. Man, No. it's not over. No, it's not over. I'm telling you. You'll see what I'm going to do. Son. You'll see. Bamba, son. And it is going to be with Okala. Bamba, son. I'll make sure. With Wako. A few moments later. We see the world in full. No jabulo ngizokuthola ngizokupheya everything uzobona. Uthabiso. Oh, Uthabiso. It's over. She's taking. Where's the key? Where's my key? Yaki suki moto key weko. Hey guys, why you get the kakasini kanti kihlalele Nas kosamskhe na. Where? Umlomo koba owami no umbekela ngosina wami lokho kuzolungiswa ngifuna ukwazi ukuthi uzophinda ubaleke. You know the new energy with the introduction of Mr. Magic on Gaga CFM. Yeah. He brings happiness not to umlaleli kuphela but also nathi lesebenzayo khona. But sabantu we capable of fault. Yabo nanokuthi phela ezinye izinto akakathoni nepayslip akazi nokwazi less than 20 days la is akakazi phethu kahle hle uMagic ubonzana so ubona thina sithathe inkomishi siphuza yabo naye umuntu wakuthatha inkomishi kanti inkomishi eyomuntu ugagameli manje ubona uyaqaphela ukuthi senza inkomishi ezodwa njalo inkomishi ezodwa njalo naye usesenza le ujonga le nkomishi le
yabo especially ngesande kusuke ngekho umuntu phela ozomkhuza kanti uzogaxela nawe sekusuka ke isidumo ke siyasibuka lemsakazo leminye vele leminye eyabuka ukuthi lento singathi isichitho manje sebethatha naphezulu sebebhekela intombazana sekuze banyamalala nezimoto hey iginsa lentombazana kodwa sikho la Magic befika la emsebenzini ngemoto enempandla bamzwela empangeni kathini bamnikeza unyanyavu lemoto manje uNondabula usememuka leyo moto usedlala ngase yakhala sithi ayimbungosi yami kanti mfowethu shuthi yabona mokuthiwa brilliant minds think alike ekseni namhlanje Magic ufika usiphathele inkomics zethu zikanokusho ezinhle mfowethu lapho ngihlele ekhaya ngithi ngizoyithini lento bazokhala bathi umngani wakho lo wafika nawe la msakazweni manje usethatha inkomics zengane ukhuluma ngami izolo ngathi ilo malume lo ohluphayo yabo lo malume uthi ningamniki lokho umfaniseni ningamniki lokho ngoba uzohlupha yebo manje nami sengibuthi lo malume wami othi ngiyilungise le kanti na ucabanga into efanayo ovela wasiphi inkomi so ngaleyo ndlela aningithatheleni lokho zami lapha losondeze lapha Mariniha. Sponsor ibhokisi elikhulu eligold unika uFelix manje. Magic hlukana noPoloni wengane malume. Hlukana noPoloni wengane lo Poloni owesikolo womphako lo. Wena njalo. So ngaleyo ndlela ke mina enhle ngicela ke wena njengenina la weGagasi FM breakfast. Ungidlusele nasi isipho kumalume ahlukane noPoloni wengane. Ngikuvulela namuhla sivulela. Uthi ya. Hlukana noPoloni wengane malume. Oh man. Yeah. Oh man. Yabona mkhulu. Nayi yabona nesithombe sakho kubhaliwe la Gagasi FM early mornings. Lena yabani eyakho ke lena. Ngenesudi yakhona umuhle. Ayazi mfethu. Uyeke intombazane esemnambithi nawu namakhekhe. Ungadla amakhekhe abantu. Nayi nento yokuplace. Icoaster le. Yabona uGagasi. Asingaxabani ke manje sikhathele kukulwela. Khona necoffee lapho. Necoffee. Oh man. Phunga ke Magic lapha. This is nice. Phunga ke Magic lapha. Kube nokuthula ke Gagasi. Ayipheleke lento manje Magic. Hayi unje simtshela sekuphelele. Iphelile. Ayiphelele. Mina nawe kodwa khona siqala nawe. So 3. Ngiyabonga inkomishi. Thank you so much. Kodwa khona impi eyami nawe. Yeah. Siyaya. I want to meza nawe so 3. Sasa abana balindele khona siyakubona ngqo. Kodwa manje wazwana noThuthuva ngaka yini? But wena ufuna ume phambili. Mina. Yeah, bese uba yimina emva kwakho, bese uba umini ngemuva. Umehlula wena, kwabili siyabaleka. Kuqala breakfast show bese umuntu oyiflexible of the station ahluleke. Wathi nje wena ngithi mina sambe. Asambe. Mshiyeni. Samubula izintosi. Izinto. Ekhanda. Wathinta amabhubesi umlilo ovuthayo ovuthele izigaba zizonke shaya ishwe isukile ke manje traffic sayivati ngangeni Hey, up next is Jeff Zwane on the Gagasi FM mid-morning. Wait, unJeff sibethi iginsi lase 150. Iginza lentombazane uncinza imoja. No, akuzwakali kahle mangabe nisho kanjalo. Umduni. Umduni phela hijack. When we ncinza wena uyiginza wena. No, umbonile uthuke kanjani la kufanele ukuthi ngimhijackile. Edifana, number 1. No, listen, you made the country go crazy for a second. And see ikubenzima ukuma nawe at a certain point. No, when we talk vele. Like I wasn't surprised. Now. Sure. But and then until the math started not mathing. Where did it not math? A cup for a car. Absolutely. C for a C. Ubona
Ubufuna usiwami ube yini? A cap. No. No, kube yikhombo. Angithi kuthe cup. Yeah. Ngathi car. Yeah. Mengifika ku car, Yeah. kwaba yicap la ngemuva ngathi So we were thinking, listen, we love the fact that you stood your ground, right? And now it's time to call a truce. And Ufikile Linda was gifting ama cups. he gifted you with cups. Yeah. Yes. Yep. So we just wanted to show you. But listen. Wait. It was a funny coincidence. Yes. Because Tina Natis te sumnezi cup ozohlwana icup yakho. Ahlukane cup. Kanti nayo ekseni phela uyena simfica la. Kanti nawe bese hleli uthi asenzele inkomishi. Inkomishi. Yeah. Olinda kushuthi uxabene nami umoya wakhe awuzwani nami. No. Because no, akwazi ukuthi engenayo yena icup. Yeah. Kubangwa icup. Yeah. Bese aba nesibindi okugifta nina ama cup. Man, Sina sithatha ukuthula lana. mina enhle bese ngicela uyingamele wena lenkulumo. Zwane ohlwana nothuthuva la kafela ubala. Awukho Lady Smith nyamane sisula eThekwini manje. Lolu thuthuva lwakho aliphele manje zama kwakho uxolo. Are you starting with me? No, wait. You the wrong one. No. No, ukuthi tone yakho angiyithandi. So what is When did you become like this? When did you become like Because I'm this? the showy guy that just arrived. No, speak to me nice, huh? Okay, in fact, I'll do more than that. Okay. I'll do more than that. We just wanted to give you a gift, right? In the hope of calling a truce with Linda and starting peace. Ngixolisela yena. Harmony amongst ukuzwana. abasakazi Yebo, ukubambisana. nomoya nje wesonto. Ungavula-ke, yabo yinhle ipackaging. It's a gold box. No, it's safe. Ngizoniqeqa abafana bami. My car's parked really far. Nagi. There you go. Nagi. Oh, Yes, okay. yes. I'm a rocks. Yes. I'm a rock. And my own man. Never been used by anyone else. And ngimuhleke fana la. Lalela ntwana. Okay, thank you. Pleasure. Thank you. Peace. Xolisa abantu abawrong kodwa ngiyabonga. Okay, can we is now? Cute. Thank you so much. Thank you. Can we now call it even Steven? Na Felix. Yes. No, wena kuthiwa ngiqeqesha wena ngizwile eyikhuzi impi ekseni Yeah. ethi akanisabi nonke. Uthi akabasabi o spectacular no Nerves no Felix no Mzokolo ngathi mina nesidudla sami sikanje ngizomqeqesha amshayela. He's actually team Linda. What? Babengaphi? Babengaphi? Sikapha. Kwafa umuntu king. Naso.